Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu siyaxoxa views. Lana sikhuluma nama-viewers of uthanda nesithembu. Ezinye izinto ziyakhulumeka kule show, mhlambe zifihlwe ukuthi sekune-drama kakhulu, nale drama futhi sekhona fake drama. Lana kuneningi abakholelwa ukuthi uMacele akasebenzi kulo season 8. Isizathu salokho ubaba uMsele ku season 7 uthe uMacele ku episode yokugcina nje position yakhe ihleli ngathi shuwarawara, uyamseva boy yakhe, ayikho impilo angayiphiliso nje uphila soft life kodwa ebe engasebenzi. Yabona-ke ukulanda izinto eziyamabhizinisi uMacele aseke angena kuzona, ngoba zona zixubene no-social media. Angizukuyibala kwamanje kodwa ngizozibala kwenye ividiyo. Bengifuna ukubuza-ke kulaba ababuka uthando nesithembu nje ababuka season 6, nimzwile uMacele ekhuluma nalo baba owumkhongi omunye, ubaba lo benomzimba lo ofike eSipark? Namuzwa futhi ethi thina ngathi ubaba omdunge. Asike vele kade yakhulunywa indaba yokuthi ubaba lo okhona uzoba umkhongi. Bayikhuluma kuphi? Emsebenzini. Ngeke ukuthi guys ngizwe into engekho ngiyayiqamba. Ubaba lo obenomzimba la kubakhongi abacela ubaba uMseleku behamba befika eSipark, uMacele ejabula ebenzela ukudla noSine khona. Wahleka uMacele wathi nobaba omdunge kade silobu sikhuluma le ndaba, futhi-ke bekuzokwenziwa show ukuthi ukhona. Ngase ngithi bayikhulumaphi? Emsebenzini. Indaba nje yokuba umkhongi kababa uMseleku uMacele nobaba lo munye bayixoxa emsebenzini. Usho njalo ukuthi behlezi siyihleka lento emsebenzini. Zizokuphuza phela ezinye izinto ngesikhathi unaka idrama kakhulu, unaka nale ngane beyixoxayo, kodwa usho njalo uMacele. Angeke kusho ukuthi ukukhuluma inganekwane ukuthi ubaba lo umazile emsebenzini. Sabona futhi ukuthi hawu uMacele esehleka kanje abantu akabajwayele lapho usebenza nani. Kuthi sesingafuna ukuthi-ke ubaba usebenza kuphi, uthi ngiyanqina nje ukwenza lowo msebenzi. Mina bengifuna ukusho kulo ukuthi uMacele akaphaphame kanjani. Ubaba uMseleku uma ekhuluma unakho ukukhuluma kabi, akhulume futhi abe nokuzikhukhumeza. Unayo le nto ebuye yenziwe uSibindi, nokuzikhukhumeza. Ngaphambi kwalokho kule TV show la ku season 4 babeyodla bebizo uMacele ngoba ubeqala ibhizinisi lokupheka. Ngifuna ukubala lokho esikubonile la kwishow. uMacele ibhizinisi lakhe lokupheka ubaba uMseleku walijabulela, wathi nabe baqala lapho ekhishini kanjani. Enye into eyenziwa uMacele imali ku season 1 bengakayidayisi indawo le umdlalo, wayelapho uMacele. Angithi nje ngisho na ku-experience unayo phela, mawuthi ukholelwa ukuthi nje into enomsebenzi akayazi. Wayelaphayana organizer izinto, imicimbi nani emidlalo. Kwenye isizini ugqoke ingubo enavy mangaphosisi, uhleli nabantu and into abayikhulumayo sengathi izinto zomasingcwabisane, uyasebenza. Ukuthi-ke manje ngoba lamakhosikazi awafani ngokwenza kwabo, angeke uMacele mhlampe afike ku-social media ngoba nje ku-social media engekho masebala ukuthi iside hustle 1 2 no 3 akwenza ngesikhathi. Namanje futhi nakhona ukuthi iy'ngane ziza kuye uyasiza lapho, because iy'ngane maziye daycare imali, nakuye futhi uma esephenduka i-daycare enye imali. Kodwa bese ngikubalela ngokukababa lo owumkhongi ukuthi uMacele uthe babexoxa emsebenzini behleka naye leyo ndaba yokuba
umkhongi ka-number 5. Yingakho nje noma esembona manje sebeyihleka futhi ngoba into bebeke beyixoxe emsebenzini beyihleke. Ubaba-ke lo owumkhongi uvele manje ku-season 8 nomsebenzi esicabanga ukuthi ukhuluma ngayo owamanje. Wayephana ufuna ukuqhakambisa kakhulu ukuthi akasebenzi ngoba kusho umselelo. Angisho ukuthi ngiyakusola, sengisho ukuthi kodwa futhi kuye lo show uvelile uMacele ngomlomo wakhe. Wamkhomba futhi ubaba ukuthi nangu ubaba axoxa naye emsebenzini. Babexoxa ngendaba number 5 ukuthi uyena ozoba umkhongi. Ngempela waba umkhongi emsebenzini. Ileyo nto bengizoyisho. Sisazoqhubeka ke sixoxe. Bye bye.